Siyabonga singabantwana baseJabuleni noma simuzi waseJabuleni. Ukubani sikhumbule sesingenayo ubaba wekhaya. Uyawubone noma kusemndenini umuzi mayingasekho ubaba wekhaya lo muzi noma bekhona obaba bakhona abahobaba omncane baye bengawukhumbula umuzi ongasenababa. Ingakho ngithi singabantwana baseJabuleni siyabonga ukubani sikhumbule sesingenayo ubaba ophambi kwethu. Bantwana benkosi noma bantwana bentsha noma abayintsha, ngiyakhumbula ukusuka kwale ndaba yenabasho. Bafowethu nani bodade wethu, ngesikhathi kusuka abasuka baye enkosini inyanga yezulu bokhuluma ngale ndaba yenabasho, bathi isilwane sasukuma inyanga yezulu yathi awunanihlaleleni ngoba ngabe akashiswanga umbangeli wami, angisanoma umbangeli noma umfundisi umbangeli. Ngoba ingane zamaNazaretha zazobe sezifundisekile ngenkolo zatshela nezinye ezingakholwa ukuthi uShembe noma umuntu omdala uyini kubantu. Bengifisa abantwana benkosi ukuthi siyintsha engathi singaqhakaza phakathi kobuNazaretha ngoba uShembe uthi kuze isikhathi bantu abami okuzoba khona abashumayeli abezayo abongisenza ngisendlini ukuthi sengidingani manje. Lo Shembe bantwana benkosi okhona udinga intsha ekufanele mayisebenze isebenzele loNkulunkulu ophambi kwethu bantwana benkosi. Engathi bantwana benkosi sengizohlala phansi singathandazela leli demon Nkosi lele likhona eselibulele imhlaba ekuthiwa iCovid. Ngoba le Covid isimosile thina nje ngoba ingane eningi zamakhosazana ziwile. Ingane eningi zentsha zenhlatsuthi segijima mhlambe nogwayi sigijima notshwala ngoba sekuphelele into eyigugu kukona ukuthi siyazi ukuthi ngelanga ekuthile sohlangana siyoqhudelana siyintsha. Engathi bafowethu singegijime uthi umshumayeli Gcwensa kulikhulu ukugijima ungaphethe lutho.
engathi singagijima ngoba uma ugijima labantu ugijima kubona bazokufuna izwi likaShembe uma ugijima ugijimela ukuya phambili izwi likaShembe lingekho kuwe uzothi ugijimela ini engathi uNkulunkulu engasipha abantwana benkosi ukuhlonipha siziphathe kahle njengoba esho usihlalo sisuka kude kakhulu ngicabanga ukuthi la imgungudlo kusithempeli lesibili elaqala inabashu lalandela inhlanhla sayibamba njalo njengoba namanje sisayibambile ngibonga kubazali bethu balapha ekhaya basekujabuleni ukuthi uma ziqhamuka izingane zicela bengeze bazidela nani bafowethu bakhona lapha ekhaya nani makhosazana lapha ekhaya nani bosisi balapha ekhaya nani bomakoti balapha ekhaya engathi singeze sadeda kwinabasho ngoba inabasho iuphila ngalawo mazwi ngiyabonga Nkosi kusise ngizwini